Pimpule. But I'm always in bed all the time. Hlezi ngihleli ebedini. Hayibo. Sanibona ngicela ngansipha iscreen asebefikile. Khona abanye bezokhuluma sibazi ukuthi ke sengi-live. Manje nje besangena abantu uzobe ngiyiqhumbuza face lenduna ihlunguni. Cansipha iscreen. Silinda abanye. Ngisaba nokusho ukuthi ngifike nini. Awe Jesse. Isikhathi sona ukusisho ngiyasaba. Ukusho nje ukuthi ngifike nini ngiyakusaba Nkosi yami. Ngishoda umuntu ozongiqhumbuza lana ke. Ngoba ibhlungu kelenduna. Ibuza ibhlungu eJesu. Cabanga bizomila nje la. Ibhlungu. Hayibo. Ngiyaphila dlula sunjani. And angifake filter. Sanibona Christopher hi. Onesnake. Hayibo kahle ichazani lela ikhanda ichazani leyo. Ayichazi lutho lena angazi ukuthi kubhlungu. Konke mhlawumbe kaze ngirelaxa angazi kodwa nje futhi ibhlungu. Hawu. Manje ngithi ngiyazama mhlawumbe abo ngithi ngiyazama mina ngenza iphozama ayivumi. Idinga ukuthi mhlawumbe yabo umuntu azongiqhumbuza. Sanibonani kwabangenayo live niyaphila. I think idinga umuntu azongiqhumbuza lena. Okay, idinga umuntu azongiqhumbuza le nduna le because guys ibhlungu nansi nayibo. Isiphongo esingakanani? Ay yobhaza wesiphongo. Ushange ngikenge ngani manje? Ayikho nje into engisayikhulumile esimebe nokuganga phakathi. Wena shange nje awukho right. Hawu, usalty. Hayibo, salty vilani. Sawubona yoqoma. Hayi khohlwa unamapho ke unamapho sihlobo yoqoma ethiwa iba somewhere here. Lies. Akusiyoqoma. Ekhanda cha bo ngiyakuphika. Thola uface wecala engakusiza. Oh, ubani uface wecala? Lo bhuti lo waseBergville. Loyo. Wena udinga ukushayela. Kodwa cha besa. Yabonga. Guys natsenye lo. Yebo. Kodwa ngiya understand yabo ingoba phela ngivele ngaflyer. Ngaye eJapan. Ngasho ngathi uNkulunkulu. Yabo nje hey ngatext umngani wami ngathi wemngani uNkulunkulu isidudlu sasana uyisilenda. Wathi mngani indaba ngathi hayi lalela sengivele nga flyer ngaye eJapan. Wathi mngani nama ngathi uNkulunkulu isidudlu sasana isilenda. Yini vitamin K manje? Yini vitamin K ngiyabonga ngeRose. Yini vitamin K? Dr. Pimple Pop Kanye. Hayi. Ayibo. Hey. Wengonyama wena awazi bengingathandazi kanje. Hayi ngifokukhombisa lento. Wena odrop dakiwe. So lalela ke ngicela ukuthi namhlanje kuseni kumele ngiwavule. Qale ngabathola ekhanda. Ngaladomizolo. Baba. Ngathi yibo. Ngathi ngizimelele kangaka bese ngizobona lo nyaka. Hayibo.
ngoDisemba benzongishiya ngayindawo. Usound umuphi edlula simasha? Angazi kodwa nje ngideparture namhlanje. Ekseni ngadeparture. Departure ekseni ngasho ngathi la dombi isulu baba baba baba. Yabo ngasho ngathi aho. uDisemba ke awuzukungigeja. Angeke nje. Angeke nje. Ho madoda. Madoda. Hawu. Kwathi angikikize namhlanje kuseni ngemsebenzini ngasho ngathi awukahle sibusiso kahle. Umusha la ngiyakubona umusha. Isho umusha la ku live wami wena. You don't get it. Mina abangani bami siyahleka because bayangazi ngijela uba live nabo. Umusha ngiyakubona. Umusha Nkosi yami nceseni. Bangani bami ngicela mamukele nazo ukuthi kulo umtshela kulo live wethu kuhlezi ukanje. La ngiyatshela ngathi uNkulunkulu usithanda sonke. Ngathi uNkulunkulu isidudla sathana uyisilenda. Ngathi hawu cishe ngagoqa izandla ngababuka abantu behamba. Hawu. Aya ukahle wena mcusi. Hayi aha. Mcusi yini mcusi? Yini? Hawu mcusi nje. Hayi uyalwa nenjabulo yambo. Yini inkinga yakho wena? Hawu. Hayi izinto ezikanje zidingwa ukucelebratewa. Tshele. Banengaba bafise ngabe bawathwele kanje ekhanda. Manje ke akwenzekalanga. Kade nani ngifisa even last year nani hayi bonke ya. Khohlwana. December si on abona manje ezokuphepha ziqina ngempela ke manje. Yabona ezokuphepha manje ziqine ngenye nje indlela. Nje ayi seat belt ifana mangena nje emotweni ngivele ngithi seat belt. Angifuni kwaphutha nje. Abanye bayombona abanye bafisa ukumbona. Guys eyanazi nina. Ay. Seat belt ke manje. Mangena nje emotweni. Seat belt fan wami. Hayi ngenze sure ukuthi yonke into usethi. Angeke ngize ngibe nenkinga emgaqweni mase ngihamba. Ay. Hawu bengeyiplan ngejo lo December. Hawu. Hayi. Ngisho angithi niyazi ukuthi ke mawusesimene sikanje yabo mawuhleka kuvele kuthi ngathi kuphuma kakhulu. Even ngiyahleka ngijabulela kona lokho ukuthi liyaphuma ngistakya. December siyafakathi. Yeah, guys, ish. Aw, uzoda uphuzela umdolofia lo angempela noma uphuze lo masigcozi. Lo masigcozi. Hayi akaphuza ngawo. Ngiyongena nje kuDecember. Ngisi khombo 7. Ngisiyoncenga unyoko. Angazi nje. Sobe ngilete phezulu kwicake. Wesona sancishe ngafa. Tshela wena, cishe ngafa. Cishe ngashona. Ngathi hayibo. Ngathi eclinic bazoke bengichazele kahle ukuthi kanjani mawukuthi kwenzeka kanje. Hayibo fa last month eshintshile isayidi ngithi hayibo. uNkulunkulu. Yashintsha isayidi. Kwenze njani? Ay okay, sishintshe ngithi right. Hayi yaqala inyanga hayibo angithi. Hayibo zashaya 15. Ngithi wemngani kahle. Nazi 15 zadlula. Ngisami ngana nazi 20. Athi mngani wami ayo kahle. Awulindi 25. Kanti simngani wami uyazi. Kanti sengizoya nje nge27. Ayi. Kuyo yonke imicimbi masikandi sobe sikhona phela nje phela asinalutho.
29 November eMnambithi kwafela ubala kwiMenzies Homecoming. Sabe sikhona nje phela sigcolise eClass Park. Yeah, naseThekwini futhi sabe sikhona futhi lapha ya umbuso amaciko. Sabe sikhona yonke indawo. Sabe siyipa ikasithi left right and center. Angithi phela ezokuphepha. Angithi uyabo. Guys, mina ngihlale ngajabula. Hey, mamtshalo, hayibo mayafethu. Wey! Hey! Hawu! Nami ngiqale ngasporta ngeweekend. Hayi, ngifela umngane wami ngithi hayi wesisi ngiyasporta. Hayi, shuthi kusekunamathele. Hayi mina ngiqale ngasporta. Yo namhlanje ngithe mangivuka ngasho ngathi hawo baba. Happiness ebenginayo yabhubha. Uthi lona bongeka ngicela ungi-unblock. I miss just. Ayi cha mina ungazongijwayela ke kabi. Ngangikublock kwakwenze njalo nenamba yami ungipetula umoya wena. Ngibothi ngijabule kanjani. Napho Majestic band music but awukahle. Hawu. Awukami nje. Umuhle ngiyabonga. Aw sihle fethu hayibo sekwamukela ekhaya elikhulu. Shooting. Hayibo we heavyweight stood phakathi inside. Phakathi. Abathi sombe sihle. Ay. Guys, engihlale ngingajabuli kahleni. Yes, I know usikhona abanye abajabule because abo baba pregnant nani ba happy. But mina nami ngijabula usawu ngizo kahle yabo. Nami ngijabule. Vele khona abangayisoli ngokuthi yabo. But nami ngijabulela ukuthi yabo ngiwathwele avuliwe. Yabo. Ngiyabonga bejobes. Hallelujah. Akuyona imvula enethi noma ngawubani le ngiyithwele la. Bengiswele ukuya nawe emsebenzini kanje ngiwathwele guys. Ngiswele hayi manje manayi. Nona sabelo wesabela ngisiyabo. Ngiyileke eJapan yabo ngisafe side. Uyabona nje njengoba uza la endlini yami ngeweekend. So buhlehlisa kahle ngoba sobe singalimazi umuntu. Akekho umuntu asokhonisa hayibo. Hayi impilo akakho impilo umuntu asicabangela. So weekend njengobuza nje mngane wami zongivashela. Sobuthi weekend nango December futhi wesifuz angeke tshese sihlala singajabula hayibo lemvula phela khona engabanethile kuyimanje bayavevezela abazi usiphendla bese besho back to the standard noma bethi akunankinga ngizophuza nayo ngoba vele kusaeli yabo ayi sizovuza ngesilasi ngajabula fethu hayi ngeke mfana awu ngesilasi ngajabula guys ncaseni ukhanazi ngiyaphila. Wesley ngeke mfethu shuthi mina nawe kanje phela cishe ngashawana istroke yibo umngane wami lokho ethe kodwa ungangihlaza yini nabantu ungibukise nabantu ngizohamba nobani ngasho ngathi hayi makwenzakala isho sekwenzakalile yantshela nini malini ngombe 27 rand noma 30 rand angisazi khohliwe nami boka hlamba bangisabe bazilawa lawa the special le tshela wena hey bayizimbali hayi negama lakho Sabelo hayi
wesi ubani oyibhakabhaka yimi hayi ngeke ngehla ngeke angibonanga. Hey Weslindani mina bese ngize nginama cravings bese nginokuhalela ngisangihalela hayibo hayi futhi ukuze bakuthiwa awo umuntu mawicabanga kuvele kuba ngazathi yenzeke bese kuyena nezinto engise lokho angifuni namhlanje hayi lokho ngiyakufuna hayi ibhuti wakhona lapho into ebejabula ithi yes lapho ngicine ngikhuluma naye izolo ngiyatshela ngifisa zangayi namanje ethi ya mfethu ya expecting ngelikhi lwane usekho indaba zama baby scroll ngithi uyakakamela uyakakameling you're gonna get phoxeka come back here uthi hayi vele usungijoyela kabi umntwana uthi block abanje ngawe nje ngiyabashishisa hayibo yabona manje usalela ukuthi wake bathelo ngithi ethi kanjani ngithi ngiyaphila sengilinde nje angifonele athi hello ngithi cause bese lento sethi umntwana ngisaka kahle umntwana vela manje so nje waqala wafona wathi hello ngizothi nje hello ethi njani ngithi ngiyaphila ngivibrate njengosisi ingane le kaPongosi ngivibrate uzongibuza nje happy nga ngithi ayidlale ngapi happy phela umuntu uyile kuba period Jesu ayi awukahle wena sihle hayi cha hayi yabona uyayibona indoda ezosibayisiyikhehle indala bese iyathakatha yini inkinga yakho sihle yini phela ubuloyi hayi angizokhuzana nawe mina kutshela hawu wesihle yini uyabona bese uyileli ikhehla leli emakhaya lobelizulazula ngebhayisekile entambama igqoka ikhindi liyathakatha yini Nkosi awatamngani ewe mngane ngihlale ngingawathwala ayibingimince kakhulu ebekushubile hayi bekushubile hayi bekushubile mngane hayi njoba ngiwathwele nje impela ngishaya la hawu wethandazo ngaze ngalwa hayi ngathi kwakhona izwi labo belithilwa ntombo yilwa ungavumi ngathi mina ivoice kaBobo Ntshozibila ithi yilwa ntombo ngiyasho ngithi uNkulunkulu ngizolwa kanjani because angazi kwenzakalani ngaphakathi kodwa nje kukhona ithiwa izwi lithi yilwa ntombo ngitshela ayi ngiphinde ngikhumbuzeke ukuthi ningakhohlwa ukuthenga amathikithi eMenzies Homecoming ange-29 phinde nginikhumbuze futhi kwabakhalela ukuthi abanayo mhlawumbe imali yokutravela beze mnambithi ukuthi ukhona futhi nombuso amaciko yeah guys nginikhumbuza nje yabo but please thengane amathikithi eMenzies Homecoming 150 igenerali computer kit iVIP u500 sobe silapha eSettlers Park umhla ka29 November kwi-homecoming kaMenzi bambaka abonje futhi uma ukuthi wasemnambithi ula ku live wami hayi cha uma ukuthi awathenga leli ticket kushusa impela hayi udzake guys hayibo cha ngempela nje hawu phelile manje inyanga ngantshela ngathi ke abeqolo lokho ngaqala uJuly ngitshela ngathi
Qolo August thenga, 15 August thenga, 20 thenga, 25 buka nemiholweni ngiyazi ukuthi nihola nini. Ngaba nge20 ngaze abathenga, abathenga 25 ngaze abathenga, abamantende namanje ngisasho njalo iyaqala ke inyanga manje. Yaqala inyanga ubani zohola nje ngolesini amathikithi bakwethu 150 general 500 VIP lapha kwemenzi homecoming. Ikhula box iyangena ngo100 rand. Abafuna ukuzosidayisela ama hot dog because nasiyahashuka. Nasesi ya uye lapha kwipage la menzi uzobona lokho ukuthi kumele ubabhalele iphi mafuna ukuzodayisa yabo. Yeah. So abaningi nothenga amathikithi ke. Shout out to bonke laba esizobe siphuza nabamanzi. Ngoba thina sesile la. Hallelujah. Any questions regarding indaba ye homecoming kamenzi? Lokhu njani umbuso amaciko? Mina guys awuthi nje futhi ngintshele lento le. Awuthi ngintshele nje futhi. Okay ngiyabeka amaphedi phansi. Ne? Ngicela usiniyenze ukuthi nithenga amathikithi. Hayi angazi ayiba kwethu nami ngipintshekile. Ngipintshekile lokwangempela. Ngipintshekile. Mana ngifuna ukukhuluma kuqala ukuthi ngiqale ngiqalaze la. Invite abantu manje kahle. Khona umuntu ose-invite ke ngephutha lana ukuthi ayibo. Guys, mina ngipromote imicimbi o2. Okubhlungu ukuthi le micimbi yombili yenzeka ngosuku olulodwa. Angazi ngempela senze njani. Ngintshele ngamuphi nginike ngamuphi. Kodwa ngizonitshela ngayo yo2. Kuwena ukuthi uyapi. Cela ningakhohlwa ukuthenga amathikithi emenze homecoming computer tickets nase Shoprite. 150 general 500 VIP. Niyazi yena nikombosa amacingweni amahala. Asigcwaliseni nje seClass Park, asigcwaliseni. Asigcwaliseni nje sumnambithi seClass Park. Hayibo. Sesingahlula iseClass Park. Sesingahlula nje iseClass Park. Hayi mfethu. Hayi. Manje nambe nothanga amathikithi 150 general 500 VIP. Ikhula box iyangena. Iyangena. Ngiyakhumbula la abantu basemnambithi mawukuthi bakhona la. Mawukuthi abantu basemnambithi bakhona la. Yana ngumtshali. Cela ukubona nabanye basemnambithi abakhona la. Ngiyakhumbula la abantu basemnambithi kusadumela into kuthiwa indo. Kusaphuzwe indo ngoDisemba. Ngiyakhumbula ukuthi nina anize futhi osinami ngiyoseke uthi ngiyibaleke. Kwakuze kuqashwe imoto umuntu esuke emakhaya ngamateksi. Guys, we can do this ngelokhu njana for event ekamenzi siqoshwe futhi amateksi season seClass Park. Bavese emnambithi wa used to imicimbi kanje. So uma ukuthi usuke ePeace Town, hlangane necrew yakhe ePeace Town, ngiqashe itaxi nize seClass Park. Njengoba nani nenza manzi indomo. Uhlala eMhlumane. Qashana itaxi neskim sakho esi15 nize seClass Park. No driver when ni sorted out. O packagewe ke sepackagewe phela ke sebeyomenza njalo. Zakheni niyathola futhi nihlanganisa neskim senu. Yabona? Now mfethu Thele, thank you so much. Siyabonga Thele. Emnambithi bafowethu sasibaqasha amateksi. Amateksi ehuze ebhekela emnambithi kuzophuzwa into enzolhlula phonge kwemenzi. Ngoba anginayo indawo yokulala. Hayi bafowethu. Maybe ubuza umakhelana kuso hey bafowethu uyayani kumenzi homecoming. Athe hey ubuzo omunye nibuzani. Hayi yazi ayingavile sonke suwe zakheni guys ukuthi nje sizobuya kahle esiphepheni asiqasheni itaxi leya kalokhu njani. Hayi mfethu mina mfethu ngazumfana kwaGamede mina umfana kwaGamede engakhohla futhi esihlaphe 600 ngoba vele kuzobe kusebusuku seniyakhipha leyo mali leyo 600 umfana kwaGamede ntathu nibeke ezakheni. Hey izwe leyo nto.
Guys, singana ama-ticket emenze homecoming. Yenzani lento enaniyenza e-Indo ukuthi niqashe ama-taxi. Yindaba nithi ufuna ukuhamba wedwa bekhona abantu. Invite abantu nawe guys, nisupporteni umenzi. Thenga nama-tickets nibe right. Yebo? Ilokho mina ngishoyo. Abantu basemnambini ngisho abantu basemnambini bayazi kahle into. Nani kwenze into kwakugcwala. Kwakugcwala into yezwa ulahle kuze udukelwe ngisho na itaxi yakho ufike ngayo. Mina ngudla ngala lo emhlumayo eqongweni. What's this? Wesande umG uzoqashwa yini? Angithi mina vele mase ngidlela mnambithi. Wena uthola ischeme sakho lapha eWineni niqasha umG. Mina vele sengidlala emnambithi eDrobheni. So mina wami nje requesta nje Uber nje ngo R70 ngibeke endlini. Ngoba vele kuzobe sekusebusuku. So guys, senze njalo ke. Bese ngiphinde ngikhulume futhi komunye umcimbi ozonzala ethweni futhi ngaze ngi29 umbuso wamaciko futhi ke. Ngiyawazi kwenze unyaka nonyaka. Yeah, na uzobukhona futhi. Sojala. Uyabo manje abantu abasebehambile mina bese ngikhlenda abantu aba120 lana abo manje ngisenabantu aba38. Khulukhulu. Ansana amathikithi ke bandla please. Ofuna ukuya eThekwini aye eThekwini uzongena mahhala ku-General kumbuso wamacini. Ofuna ukusupport umenzisi ngapha. Yazi yini mesoja uzoxoshwa uwe la kulo live utshela ungikhulumela into engayizwa. Hayibo. Wesoja nami sengibuya ukuyobona iprofile yakho. Hayibo soja lami hayibo. Ngithulele. Mina mangeke ngakhuluma nje basantu ngitele banintela ngomuntu. Wemaya. Isangithokekile, isangithusile. Sengithulo abantu phela angisazi ukuthi ngithini. Hayibo. Wesoja lami. Amabhungane ubani? Uthi ubani amabhungane? Simabhungane ubani? Mana kwemazi before. All right, alikiphusa lento esho yezwa. Yabona amasayideni xani ngikhiphe kiwo. Yangizwa yini? Lama sayidenu enawathatha ngingazi ukuthi nawathatha kwenze njani kwanemingcele kwangapha mina angihlangene nje namasayidi amaskandi. Angene amasayidi namaskandi angazi ukuthi kwakubangweni angihlangene mina. Ngizodla noma ingoma yamopho nomculi. Mina bakhonze bonke abaculi lento amasayidi angazi nje ngize ngiyithathe ngoba banamhlanje ungibone ngiposte lokho sasa ngizoposta lokho ya futhi yabo nje futhi waseyothi ngisathi yabo nje umthandeni esekhiphile iCD cover sengipostile ngithi
wakhipha futhi ukhophi se-decaf ngenze njalo futhi lokho nje kuba bonke abaculi ngiyakwenza wathi ngingasho ukuthi kubo bonke ngakhona abanye engingakwenzanga ngokwabo kodwa nje kulokhu-ke ozingigxile kakhulu kulaba-ke eninaka kakhulu kubona laba abawu-2 u-red no-blue mina abo bawu-2 ngakhonzile umculo wabo ngiyawuthanda bawu-2 angithathe emasayidi angithathe lutho nje ngiyimele angithathe hlangothi manje nina-ke niyayithanda-ke lentweni ukuthi-ke ngithathe umuntu amasayidi ngicamla ngangingathathi masayidi mina ngangingekho mina khona nje omunye nje ongongithuke bangibhekisa phezulu kabi lapha ku-inbox wathi mina ngangithi ukwaguqa ngathi ilapho lapho ngangibekwa yini lapho yabo ilaphi yabo wathona ngithi ngathi ubani othe angimulandeli ukhuba ubani osho njalo mina lento emasayidi nje nengikhiphi hawu mina ngithathi masayidi mina wonke nje ama-album ngizowapromote ngidlale nama-album abantu mina nginikhombise i-album iyeza i-album isiphumile ngiyithulile lento yena amasayidi hayi ngiyayithatheni nodwa angeke mina bandla count me out ngi-counting out nje Wana manje mawukuthi angisho ngithi sinqa simanquza simanquza umele shoba lembuzi emhlobo matshikizaza ayebuke angithi uyabona nje bese ngiyasho ngithi shutha abafana bazenzela konke lokho hawu hayi zanongifaka empini engingazazi mina mazana ngifaka nje empini engingazazi mina ngibakhonze bonke nje abaculi bonke angixeni umuntu angenzi lutho ngithanda umlayelo omculo nje ngithule siphephelo siyabonga Mwelas ngama-rose so yeah manje ngithi umthandeni se-album ikhipha nge-date usho njalo wathi uzoyikhipha nge-date nohlapha uthe mhlampe uzokhipha ama-promo nge-date uthini black card egcoka i-back card kanjani manje ngiyabonga Mwelas amehlami COVID hello Yoda ngayini into emnandi yazi angaze yini but ngayini into emnandi how Hayibo kahle wena i-EP kanjani manje akusi album hayi nize nenye EP kanjani manje Athuka abatsha angisazi
Akazi uzokhipha yazi guys ihlala nami libhlungu. Akazi uzokhipha album. Mola sengiyabonga ama Rose. Thank you. Nge-30 yini ezobe yini le yazo ikhipha nge-30 ama promo video. Hayi phela mfele bazi mina bengingalalela ukhozi shono kahle. Ufuna silwe manje. Guys, ishitha liyahlupha nani yazi. Yo. Ukhuzani uthuleke nje. Uthule ngathi udutshuliwe. Angamazi noba naye. Yabo nje lolu ndwendwe azosibangela inkinga. Ngoba phela mina abo manje mina buseshilo ke manje cause that's of last year kwakuyicover ye. Kwakuyicover ye Gucci. Last of last year. Last year kwayiDolce & Gabbana. Shothi ukhuba kulokhu ke shothi uza ne LV. Kulokhu icover ye Louis Vuitton. Sazoke ngimbuze kahle ngimshayela ivideo yakhe ngithi awusalusho ukuthi shothi kule game uza ne-LV ngoba phela kule minyaka emibili edlulile bushaya ngoGucci washana nangoDolce & Gabbana. Awu angithi ulibele undwendwe ukhohlwa yithi animbizeze la manje ngiyadlala. Hawu lento ilibele uhlelo lundwendwe la ibusy yey sasifuna album la imtsheze ngisho njalo. Hawu shaza thuka mina. Ngiyabonga. Hawu uyaphilwa ayanda. Hawu guys no okay siyabonga umthandeni uzokhipha sizoyilalela nje EP yakhe. Hawu bengithi the album EP sizoyilalela. But nitshela nina ke ayi bomthandeni angithi bathi uzokhipha EP. Hey hayi boso zenzela manje biyala sozenzela ngani. Nina ke ma Blue Nation Lions lawa oqina ke. Nitshela ukhuba ukuthi ngithe lolu ndwendwe lakhe luzomqhatha nathi. Ngoba silindele ealbum thina. Ene CD cover ye LV. Ngoba uGucci no Dolce & Gabbana sesilindele iLV na ke manje. Tshela ukuthi senje undwendwe ecela lingamqhathi nathi. Nimtsheze ngisho njalo kusho mina. Umadlangalala. Esho mina. Hawu asodlala okhuzani bo. Hayibo. Ngeke akakhipha album lo yaqhubeka nomshado wakhe. Ngibone ni classmate. Ubani classmate wakhe? Hayibo kahle phela ngasho noma yayibuka into enjani leyo. Mina ngibathanda abantu abanomkhaba. Angimthanda umuntu nomkhaba. Ngoba akakhona kahle. Umkhaba uyamphazamisa. Hey ngaze ngakhohlakala yo. Wadile ngiyabonga. So guys tshelani ukhuzani ke uthi ke sithe akabe kumshado eceleni amakoti aqhubeke nezinhlelo zomshado makoti bese yena asikhiphe ialbum bese yaphuma kithi. Yabo. Aphume kuthina asikhiphe ialbum bese yaphuma kithi. Kwaphela. Hawu yabo nje umthandeni ubonile nje usimayise siyamncenca ngama video. Njengamtshela mina umthandeni ngathi sofika emdletsheni. Wathi ngothi afike yabo. Siyacela bandla.
phaqa wemulazi. Phaqa. Hayi manje abanje amadumbe manje. Hayibo. Hayi. Abangena manje nakhodla ukuthenga amathikithi emenzi Homecoming. Uyabona ke. Niyamazi nje umenzi ukuthi ke umenzi omunye lo senze sebuya senza izilimi ngoba uvele ethi hazi uzokhipha ngoJanuary. Kuqiqi ngoDecember sekukhipha yena futhi. Sekumele umenza kahle bekumele nje akhiphe mhlawumbe nge-20 November noma nge-25 November. Sesiyavele nje emcimbini wakhe sesiyazazi izingoma ezintsha. Mina nginayo kwa number yakhe ke bengizomqonda straight. Haw. Abanje menzi hayi uyasibanga pheshe misitshajaratsha. Last day nje hayibo wavela wakhipha wathi qho. Kodwa bethe uzobona ngonyaka ozayo. Ani mazi mhlawumbe ngoba degunda imbuncu mhlawumbe boshisa ne-CD cover niyamazi nalama cover akhe yedwa. For. Akese ukuthi ubenze ubeyoshutha i-CD. Ile CD cover what you call. Ngoba eshaya imbunculo ezambane. Kodwa nje lento yakhe ukuthi ekhiphe singasalindele ngoDecember. No limit bathuli umbuze uthulele nje limit uthuleleni. Uthuleleni nje. Bengasho ofala bathuli umkhulekelo uyakhipha ke nayo. Ungababuza nje ukuthi uthuleleni. Wemwela singangingekho kuma kulana ku 150 music festival ngangingekho. Manje imbuze nje limit ukuthi uthuleleni album. Uthuleleni ufalabo nje uthuleleni. Uthuleleni. Hawu. Yabona nje futhi kunini ngiyicela i-album kaDlubheke. Ayicela i-album kaDlubheke ayi nangoku noNkulunkulu nenhlelo zakhe engazi nokuthi futhi ngifuna ukukhuluma ngalo. Yo kodwa siyayicela i-album kaDlubheke ke. Nayo uyasikweleta. Hayi. Mahla. Kwa last year I think i-album kaGajane ngazo osiyehla kuphela. Mina ngibe ngekho nje Homecoming ngiyobhika Zulu Nkosi yami. Ngabe kuseduzane nami. Hayibo umlabalaba emsukudlala umlabalaba ukhipha amaqala unyaka nje. Sebeyaze ekhaya ngithi wakhipha aqala unyaka. Umlabalaba bakhipha la aqala unyaka la noma afika izolo no Jive Zimniki yibo labesibazi ukuthi ngo April ibona. Yabo mafika izolo lapho umlabalaba Jive Zimnike yibo laba bakhipha unyaka mawuqala. Yabo. Bana abanye bathule. Babaningi nje bathule nje bacwa amaskanda bayikhuluma nje indaba ama-album. Bazuba lokho bezosinyanyisela nama surprise. Futhi umzukulu wenze kahle wakhiphela buka nje i-album yakhe ishaya ama-million. Abangisani namuntu. Benza kahle ke bethule laba. Ngazi mina ngiyopheka ke manje. Stalo nje. Yabo nje nemenzi Homecoming kuzobe kumcimbi wokuqala kaMaskandi ngizohamba. Nakhona ngihanjiswa ukuthini ngoba ngasu ngaqala nawe ekuqaleni. Kuze kuzoba manje kupheleleni. Ngihambi nemicimbi emikhulu. Guys, ngifuna ukupheka manje. Ngeke singaze ngisuke ekhaya. Ngihamba amakhilomitha amangaka. Hayi guys ngiyadla senizothini kodwa blastele ngongafani mina futhi uthi ngithule. Yabo wena mola songikhulumisa indaba ngibe ngipromote umcimbi la. Hayi cha, awuzoqhatha nami.
Okay, bye. Okay, guys. Ngisayopheka. Izobonana ngekhathi ekhathele. Bye bye. Ngilambile manje. Ngike ngadla namhlanje. No. Angikaze ngidla namhlanje yazi. Ngicina ukudla iti emsebenzini namascones. Ngabuya endlini ngadla idanone. Angikaze ngidle kuyasho kodwa umzimbeni angikaze ngidle. Yeah, it's just bye bye guys. Ngizopheka. Ngaphandle mengingapheka ngilive ke. Manje ngibeka ifoni lapha ya. Bese ngiyapheka. Okay, ngicingithengeleke. Manje mhlawumbe ngayela ukudla wespoon. Weekend yonke bengidla ama takeaways. Oh, I was in Cape Town a weekend. Bengise eKapa lodumo weekend. Ngiyabonga samke. Ngiyabonga bongani. Siziyanqena ukupost wages. Oh guys, ngikhohlwe ukuntshela. Ngani tap in screen khona kuzongena nabanye abantu. Ngiyanicela fast. Fast, please tap phela. Ngani tap screen. Khona ngifuna ukuyisho. Guys, ngenzani njena? Tap in screen. Khona ngifuna ukuyisho abantu besakhona. Ngani tap in screen phela. Yenze njani manje ngizoncika ngaki ukuthi ngitsepe screen. Cha manje ngiyabonga shopper ngiyabonga ukuthi ngitsepe screen. Ngicela sopheni screen phela. Ngiyabonga konko manxushi. Ngicela sopheni screen guys. So njoba niba u68 la nginesicelo. Yabo nje bangiba u68 cha ningawenza guys umehluko. Ngiyanicela. Ngoba niba u68 la ngisacela niye lapha phezulu kwibio yami nifike niclick lapho kune link kuleyo link leyo uzongena ku YouTube bese usubscribe kwi channel yami khona nama vlog ke lapho yanicela angenzeni nje kanjalo yeah please guys hawu ngikho into ebalekile ngiphishana nemicibise engodliwe pepeza indaba zabaculi sengipepeza indaba zabaculi ngakhuluma indaba zabaculi ngakhuluma indaba zemicimbi ngakhohlwa ukuthi ngicela niye lapha kwibio yami nifike niclick kuleya link leyana nihambe no subscribe ku YouTube ngiyanicela osekwenzile lokho ngicela phela kon screenshotela ngisindele ku inbox nizobona ngiyanicela phela yazi nje niwa 75 kanje ngawenza umehluko omkhulu lapha kwi channel yami hawu mangasizwa ayazi ke hawu kodwa ngithi ngiyasho mangithi YouTube mangithi channel mangithi link mangithi bio angithi nawe uyahlanganisela was no there is hawu guys ngiyanicela nambe nelapha kwibio nifike niclick kuleya link leyana niye ku YouTube and subscribe please ngomoya wokukholo Aw. We king of earth. Lol. Guys, ngicela no subscribe phela ngiyanicela. Please. I-link ilapha ku YouTube. Thank you. Ilapha kwilona.
kwibhayo ilink yami e-channel yami ya-YouTube. Ngicela nabe no-subscribe phela ngiyanicela. Asithembe ukuthi abanye nyoba bephuma nje baye ku-YouTube kwayimanje. Guys, please. Uye nje lapha ku-YouTube ufike yabo la kwibhayo, ufike uyangena kumina uyayibona ilink, uyaklikha kwilink, usubscribe uyaphuma. No ulike, usubscribe uphuma. Mawuthanda ucomment. Ngiyabonga wesigaleko. Ayo guys, phela ngicela ningifunele ama brand that wants to work with me. Hayibo kumele nikuthule kanje umuntu ene-following engaka. Akasekho ngisho udokotela othi nje ufuna ungiklina amazinyo. Hawu kahle nini. Hawu. Akasekho ngisho ukuthi nje bongakhipha ke u10,000 ifaka ama-breast then umpromotele. Awu pha amazinyo ametsheke kanje. Banansana ukukhonisa namazinyo, ngikhombisa amazinyo ami ukuthi atsheke ngapi. Ngizobe seningidelela ngawo ningitshela ukuthi amazinyo atsheke lapha ya. Hawu. Niyanisa. Cela mbe no clean. Yabona ke wena Total Fitness Academy cela uzongijimisa. Shama squads. Ngiyabonga. Sikaleka uthini? Kufe ukusubscribe for if ungangifollow back. Uyangifollow yini? Pamela Ngicela no subscriber phela. Nangizokubosa ngekhanda. Angeke ngiyopheka. Ngeke wasuvele. Okay, asike sibone ukuthi camera izoba right ngakuphi la. Yeah. You're right. Wahlala la. Wahlala la. Oh my God. Hey, kulukula nabandla. Hey, Nkosi. Saluso ngifolowa ke mina ngigefta la ekhaya. All right. Okay. Kuthi ngithunyiswa anizokulanda on your left hand side nophako walibekwa ugogo wami. Ayi keep it up. Ngiyabonga.
Ngiyazi rice manje cabanga. Abo. Inyama ngifake la. Eshenza ice cream Nkosi. Hey Jesu impilo. Okay guys, my name asazike ke. Hey ubiya la ngihlangene naleyo nto leyo. Ngifaka nje into engingangena elizweni. Lento ekhuluma ngayo nje ayingifani. Umhlangano Nkosiyami Ismail sakho sisi. Sawubona 2000. Siyabonga Ntambo. Mina abo manje sengizengcine ngipheka nani ngoba kusaphume ku live ngintshela. Akusaphume ku live. Angazi indaba niyangiphephetha yini? Niyangiphephetha lapho live. Yo guys, manini khona inkinga ekhona la. Kwile Shandisa yabo yo angazi ngichazela ngithini ngiyabona ukuthi ngene zen understand kalula kodwa akhanti eyenzakalayo lana yabo if ulento leyo comment bengiyithole ekhanda ish manje yabo uma uke wathi vele kunje tshela dine singathinta uyibeke leso usangikhane what do I need here? Parsley. So mina mangipheka rice ke. Yabo kahle sinhle lemqashweni bonitswela. Hey cha Nkosi. Kodwa vele phela shothi babaze ezitolo ukuthi sikhona so wonke kabandla. So dinga utswanye. Done, dusted, add parsley. Sipheka indlela engafani guys. Asifani. Bathi ugogo ke okwaliwa yisisu kuyabuya. Yabona ngangazi ukuthi ugogo mase esho njalo bakupheke imini. Mangithi yabo ngisakhula nje ngisafunda ukupheka. Ngithi mina ngikwazi ukupheka uma uthe ethi eyipheka wena. Okwaliwe yesisu kuyabuya. Awu mfethu ngeke awona nyama mfethu ngikhiphe nami ngibuye emsebenzini nezo ngayibeka la esinkinga ngayifaka emanzini. Uyacabanga ukuthi kumele ngikhiphe mina futhi inyama yenkomo futhi phinde ngihlele futhi ngingapheki. Awu ngeke. Hayi ngeke khehla ngeke. Hawu angibonanga ngeke khehla. So late. Ngeke. I late. Awupheke beef. Lutho mntama akusalunga. So late. Aba manje sizofaka amanzi erayisini. Chikugu. Chikugu. Yini manje sengicala nawo. Bana-ke senze nje. Ku-right la. Right, angisalutho. Ungisolami. Ngizofaka amanzi nje. Umuntu phela hlala phela ku live Jesu. Ngoba impilo
Sanibona njani? Kwabangenayo niyaphila? Hawe ma Nkosi ngikhohliwe. Sanibona. Sanibona kwabangenayo niyaphila? Kanjalo. Ngeke kele. Ngeke. Yazi ngibonanga. Wena sexmo uzongidakela la nepokoza lakho le account uzongikhulumela uthufu lento ekhulumayo. Ha. Angifane ngidakelwa. Uzoqhamuka nge-fake account la uzongikhulumela amanyala. Uyabuza amanyala lento ekhulumayo. Uzoqhamuka ngepokoza impela uzokhuluma ukunyala. Abang jadi nyanyi ngai, padahal aku dengar apa siapa. Kau yang sampai bilang pun jemu tu kulai gua, makro komen tu punya gua. Angin pun jual. Bayar English na wala kelas. Ngokuthi isiqoqa sifike lento angikhulumela yona nje ungisangana so qobanyaniseni yini manje Umshilo nje asiyeze iEP. Nami ngizengani ukuthi iEP mina bengisi album. Ngoba nani ave nihlaziya we mama ubeyaphela nani. Hayi niyahlaziya she. Mina bengingabona nokuthi ibhalwe ku-extended play lapha nakuthiwe yinini. Ukuthi extended play. Mina siwuqoba ngendlela yami ngedwa. Sino. Azongilinda. Yini kuyashani? La mabhodo ayaphapha wema. Asisibone. Sawubona, yabona benza njani? Akade ngagcina bona benza mfethu. It's been a while.
kade bona benza bese ngagcina hey kade agcina ade ngagcina ayisazwani ya ngathi camera mi rice mayilele imebheka nje tsaka ka oh tun awu nge-live nje namhlanje nginikhumbulile ngasho athi awu Nkosi umuntu wayigcineni nje kuba live Jesu namhlanje nginikhumbulile wona benza ngaba live ungazi khathi mina please angeke nginqama iminwe hayi bafowethu baby boy akubo mhla ka-30 yakhalela nje phekayo awu ubeyazi nje nami zophekela ishwaphuna nje phekela isishwaphuna beef ice manje parsley. Chicken. Naman sa maninga. Sengiziphela ngipheka ngilive hey ngoba TikTok asamuhle ngathi benches last hey ngithanda ukuhleka we Jesu uthanda ukudla ongakakuzwa hayi kahle ngibonke yabo manje irice lethu liyalunga lana Kuya amanzi nje flow indaba coshinka yicoshe and then niyazazi lezi spice lezi emixwayo lapha niyazazi ezingezazo ke lezi niyazazi lezi spice lezo mixayo uthi hayi ngicela imada buka nje yazi nami uthi hayi ngicela ugarlic sengihlofa garlic uthi hayi ngicela ufake imada in low kakhulu ngicela ungiendeleni nabo lezo spice lezi niyabona yini lezo spice noma niyiboni manje uzofaka i-curry paste manje mina kuthanda ukudla okubabayo Nkosi yami yazi ngangimele ukuganwa yindiya
uganidi yangangakumela ngoba ngiyakuthanda ukudla okubabayo. Paprika nje fana ngiyifaka nje ngathi angiboni. Ipaprika ngiyifake ngathi angiboni. Kodwa uma ngisekhaya ayi uma akakudla ukudla okunjalo because unama-ulcer nani zonke lezi zifo zabantu abadala. So nje kodwa uma ngingedwa kanje paprika fana ngiyifaka ngathi angiboni ngiyijulele. Ngivalele umlomo. Ngapheka la mdala. Okay, sengihamba ngicela okay, sure. Shatu. Alenzani leyo nto? Aniyenzelani nje? Ngiyakwazi ukuqhatha nathi. Sekumele manje iqhawe lami ke manje ke secule ngalesi ehlekalo salo ukuthi nami ngicimela ugesi kwanxamalala. Ngithanda into eniyenzayo. Done. Did I add parsley? No, I did not. Let me just edit. So this one, not olunkulu bokhokho bethu dalwezolo nomhlaba asibene kamerani ke manje siyochaja wafethu asibogesi kusele malini. Bye-bye, guys.